Amen. May God, our Father and the Lord Jesus Christ, give you grace and peace. Amen. Makube kithi umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen, bazalwane. Our title today is Here is the Church of Christ. Amen. Isihloko sethu sithi namhlanje nali ibandla lenkosi, ukumiswa kwebandla lenkosi. Amen, bazalwane. God through Jesus Christ our Lord has put it into my heart that I will have to change. I will change the way I preach to you so that you can understand without any interruption, which means I will first preach with English and finish all the scriptures and then preach in isiZulu and finish all the scriptures in isiZulu. In other words, if I have 40 minutes, I will preach 20 minutes in English and 20 minutes in isiZulu. I hope and pray that God allows me to do that effectively. Amen. Let's go straight to the title, which is Here is the Church of Christ, the establishment of the Church of Christ by Jesus Christ, by God Himself. Amen. Let's go to Isaiah. No. Let's go to first to Psalms 118, verse 22 and 23. Psalms 118, verse 22 and 23. It reads as follows. Verse 22. The stone which the builders rejected as worthless turned out to be the most important of all. Verse 23. This was done by the Lord. What a wonderful sight it is. Amen. Which means the stone was done by the Lord, or was put by the Lord. Amen. Let's go to Isaiah 28 so that we can understand Isaiah 28 verses 16. Isaiah 28 verse 16 reads as follows. This now is what the sovereign Lord says. I am placing in Zion a foundation that is firm and strong. In it I am putting a solid cornerstone on which are written the words, faith that is firm is also patient. In it I am putting a solid cornerstone on which are written the words, faith that is firm is also patient. These are the prophets. Prophet Isaiah and David, our King David. Amen. I'm reading you this so that when things come, you will understand. You will be able to compare and test the truth. Because the stone that pastors today are rejecting, it turned out to be the stone that was put by God. They dig their own foundation. Amen. Let's go now to 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 3, so that you can understand. 1 Corinthians chapter 3, verse 10 and 11. You will always look on those two prophets I read first, so so that when these things come up, you can understand where they come from. 1 Corinthians chapter 3, verse 10, read as follows. This is the Apostle Paul. Using the gift that God gave me, I did the work of an expert builder and laid the foundation. And someone else is building on it. In other words, someone else is building on that foundation. Or someone else who is building should build on that foundation. And someone else is building on it. But each must be careful how he builds on it. Verse 11. For God has already placed Jesus Christ as the one and only foundation, and no other foundation can be laid. No one, for God has already placed Jesus Christ as the one and only foundation, and no other foundation can be laid. In other words, if a street is already built, you don't dig the street and build your own street. You walk on that street. Amen. Let me read it again so that you can pick something up here. 1 Corinthians chapter 3, verse 10. Using, remember, the Apostle Paul was the apostle for the Gentiles. That is why it's sounding as if he is the founder. No, he is the first who was sent. He was not among the 12 disciples of Jesus Christ. Amen. So now he says, verse 10, using the gift that God gave me, I did the work of an expert builder and laid the foundation. And someone else is building on it, but each must be careful how he builds. Verse 11, for God has already placed Jesus Christ as the one and the only foundation, and no other foundation can be laid. Amen. Ephesians chapter 2, verse 20 to 22. You, we, that's Ephesians chapter 2, verse 20. You, me, all who believe in Jesus Christ. Amen. You too are built upon the foundation laid by the apostles and prophets. Remember, I've read you prophets. First two scriptures. Psalms 118 and Isaiah 28 verse 16. Now listen to what the apostle is saying. He's not building his own. You too are built upon the foundation laid by the apostles and the prophets, the cornerstone being Christ Jesus himself. He is the one, 21, he is the one who holds the whole building together and makes it grow into a sacred temple dedicated to the Lord. 22. In union with him, you two are built together with all the other into a place where God lives through his Spirit. We, me and you, and others whom we don't know who believe in Jesus Christ, we are being built together with all the others into a place where God lives through his Spirit. God never said people should build temples, should establish temples. God never told people to build churches. God never told people to build tabernacles. We are a place where God lives through his Spirit. We are the temples ourselves of God. Never God said people must go and build temples and ministries and churches and synagogue to oppress and control people. But we and others are built into a place where God lives through his Spirit. Amen. That's 1 Corinthians chapter. This is Ephesians chapter 2, verse 20 to 21, 22. Let me read it again. You too are built upon the foundation laid by the apostles and the prophets. The cornerstone being Christ Jesus himself. Verse 21. He is the one who holds the whole building together and makes it grow into a sacred temple dedicated to the Lord. 22. In union with him, you two are built together with all the others into a place where God lives through his Spirit. We are built, we, me and you and others. Remember what Jesus said in John chapter 10. He said he's the shepherd and he has other sheep which are not here, but are his. In other words, he knows them. We only know ourselves, but he's got other sheep that he knows. Amen. Let's go to Hebrew chapter 12 so that you can understand. Hebrews chapter 12. This is the church of Christ. Hebrews chapter 12, verse 2. It reads as follows. Let us keep, remember Jesus is the chief cornerstone. Let us keep, Hebrews chapter 12, verse 2. Let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends. From beginning to end, he did not give up because of the cross. He did not give up his faith because of the cross. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, he thought it nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right-hand side of God's throne. Jesus never gave up. In other words, let us keep our eyes fixed on Jesus, not on our pastors, not on our bishop. Your bishop will never clear you to go into the kingdom of God, only Jesus. So let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends from beginning to end. He did not give up because of the cross. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, he thought nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right-hand side of God's throne. Jesus is sitting in heaven at the right-hand side of God's throne. I'm surprised the stupid fools who says Jesus, they remember him as dead. Jesus is in heaven. He's looking after us. Amen. Let's go to Acts chapter 4. Acts chapter 4, verse 11. Acts chapter 4. Acts chapter 4, verse 11. Reads as follows. This is a preaching of Peter. He says, Jesus is the one of whom the scripture says, the stone that you, the builders, despised, turned out to be the most important of all. This is Peter in the New Testament. He says, Jesus is the one of whom the scripture says, the stone that you, the builders, despised, turned out to be the most important of all. 12. Salvation is to be found through him alone. Salvation is to be found through Jesus Christ alone. Not your pastor, not your bishop, not whoever exalts himself above everything will give you salvation. Verse 12, salvation is to be found through him alone. In all the world there is no one else whom God has given who can save us. No one, no any other name God has given any man, any bishop, any pastor, any chairman, any secretary. No one God has given the name except Jesus Christ, whom we will receive salvation through him, whom Jesus Christ we will enter the kingdom of God through him. Not your pastor. You can clap for him. You can go crazy for him. He acts like he's Jesus. Those are antichrist. They are digging their own foundation. Jesus has never sent people to go and preach prosperity. Jesus says, seek the kingdom of God and his righteousness, and all other things will follow in the name of Jesus Christ. This is Acts chapter 4, verse 11. Jesus is the one of whom the scripture says, the stone that you, the builders, despised turned out to be the most important of all. Verse 12. Salvation is to be found through him alone. Salvation is to be found through Jesus Christ alone, not your pastor. He might boast about having 100,000 people. They are not his people, they are God's people. They will throw him in the fire like they did to Moses and Saul. Salvation is to be found through him alone. In all the world, there is no one else whom God has given who can save us. No one, no pastors. No pastors. You can name your pastor. No, your pastor will never save you. The name of Jesus Christ will save you. Amen. Let's go to the very same Act chapter 10. This is Peter again. Chapter 10, verse 42. Acts chapter 10, verse 42. This is Peter again. And he said, Jesus, and he commanded us to preach the gospel to the people and to testify that he is the one whom God has appointed judge of the living and the dead. 43. Remember, we began with prophets. 43. All the prophets spoke about him, saying that all who believe in him will have their sins forgiven through the power of his name. All the prophets which are written here, not your prophet, your false prophet, your false teacher, your false pastor, your false bishop. His name is not here. And he commanded us to preach the gospel to the people and to testify that he is the one whom God has appointed judge of the living and the dead. 43. And the prophet spoke about him, saying that all who believe in him will have their sins forgiven through the power of his name. Matthew chapter 16. Matthew chapter 16. I'm just giving you the startup so that you know when I preach word of God for word of God. When I make a mistake, I am a human being. But your pastors, they write notes because God has shut them down. Jesus has thrown them out of the vine. Now they are finding ways to be recognized. They are pretending to be sent by Christ. They are not known. Amen. Matthew 16, verse 18. This, you should listen to this. Matthew 16, verse 18. This is Jesus. He tells Peter, and so I tell you, Peter, you are a rock. And on this rock foundation, I will build my church. He was pointing to himself. I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it. Our apostles, Christianity, the Christ church, is built on the foundation of the apostle. Here is one of them, Jesus is acknowledged. And so I tell you, Peter, says Jesus, you are a rock. And on this rock foundation, I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it. Now tell me about your pastors, your pastor. Your pastor will die. But Jesus Christ will raise up his own. In the name of Jesus Christ. Let's go again to Matthew 21, because I have to. Fortunately, I have to. I have to. Matthew 21, verse 42. I have to read Matthew 21, verse 22. Jesus said to them, haven't you ever read what the scripture says? The stone which the builders rejected is worthless, This is Jesus himself saying. Jesus said to them, "Haven't you ever read what the scripture says? The stone which the builders rejected as worthless turned out to be the most important of all. This was done by the Lord. What a wonderful sight it is." Jesus is quoting the prophets. Now your pastors, your fake pastors, your fake bishops, they write notes. They pick and choose which scripture to read that favors them. The prosperity preachers, the beggars, the blasphemers. You think God will not be able to take care of his own? But they are blaspheming his word. They are beggars. They are worse than a man standing on the street lights begging or sitting in a shop begging. They are worse. In the name of Jesus, amen. Let me read it again. Jesus said, it's a nice story. You can read the whole scripture. It's Matthew 21 verse 22. Jesus said to them, "Haven't you ever read what the scripture says? The stone which the builders rejected as worthless turned out to be most important of all. This was done by the Lord. What a wonderful sight it is." Amen. Paul, our Apostle Paul, in 1 Corinthians chapter 11, he says, "Imitate me as I imitate the Lord Jesus Christ." That is why when I read, because only the word of God will heal people, not their notes. Their notes show that they have abundant faith. Then they are no longer have the Holy Spirit. They have themselves quenched the Holy Spirit, like the Bible warned us in 1 Thessalonians chapter 5, I think verse 19, do not quench the Holy Spirit. They quench the Holy Spirit because they pick and choose what scriptures they read. They have so many churches. They read Isaiah 43. They read all the words of God that say, do not be afraid. But they are afraid of their wives. They wear pants in the church and their daughters. They are afraid to tell their wives to cover their heads, as the Bible says. But they preach as if they are going to take them to heaven. They are afraid to tell their church members not to come to church with short pants, not to come to church with stupid, what I can call short pants and women wearing pants, because they know they're gonna lose money. Amen. Let's go to Revelation. I'm watching my time. Revelation 21. A pastor is standing preaching. He's afraid of his wife to tell her in public worship, don't wear pants. I don't say don't wear pants at home. Don't wear pants in public worship. Don't preach the word of God. Read the whole 1 Corinthians chapter 11. Don't preach wearing pants. Don't preach with no covering on your head. You are disgracing your husband. You are disgracing you if you don't wear that, you don't have, as the scripture says, your angel, the woman who is not covering her head, the angel don't come near her. Revelation verse 40, Revelation 21 verse 40. Now this is a new Jerusalem. You must understand who will enter the new Jerusalem that we are staying in faith to enter to. We are believing Jesus to enter into eternal life. Now it reads as follows. The city's wall was built on 12 foundation stones. Let me read it again. Revelation 21, verse 14. The city's wall was built on 12 foundation stones. Those are the apostles, no any other apostle. Even if your pastor can call himself an apostle, I'm calling myself a disciple. I know what I'm entitled to through Jesus Christ. There will be no name of your pastor who has a church flock of over 100,000 he brags about, but his name is not going to be there. The city's wall was built on 12 foundation stones, on which were written the names of the 12 apostles of the Lamb. No any other. I brag, he might brag, your pastor might brag, your bishop might brag, a beggar me might brag, an adulterer, bishop and his wife might brag, people who teaches no respect in the house of worship. Woman comes with pants. Others wear hats. Men wear hats in church. He's afraid to tell them. This is how can you not respect God? But when you call a sort of worship, you give people a dress code. But when it comes to respecting God, proper dressing, you are calling it, that was the old Jewish law. You stupid fool. Amen. In closing, 1 Peter chapter 2. Let me read again, Revelation 21 verse 14. The city's wall was built on 12 foundation stones, on which were written the names of the 12 apostles of the Lamb. There were no any other. Know your apostles. Know your deacon. Know your woman pastor. Know your woman bishop. You will find him there. Know your secretary. Know your chairman. Only the names of the 12 apostles of the Lamb. These 12 apostles whom we follow, if we follow them as our Christianity is based on the foundation of the apostles and the prophets, then we will enter. Not your bishop who's stupid fools. Let's go to 2 Peter. 2 Peter chapter. 1 Peter. 1 Peter chapter 2, verses 4 to 8. It is in conclusion, amen, in English, so that I can go to isiZulu. That was just to show you that when I read and I read scripture by scripture, we don't, if you are a God called, you don't use notes, you don't use your own notes and sit the whole night and write notes. Why do you move away from the Bible? You are not God called. 1 Peter chapter 2, verse 4. Come to the Lord. These are words of Peter. The living stone rejected by people as worthless, but chosen by God as valuable. Verse 5. Come as a living stone and let yourself be used in building the spiritual temple, where you will serve as holy priests to offer spiritual and acceptable sacrifices to God through Jesus Christ. Verse 6. For the scripture says, I chose a valuable stone, which I am placing as the cornerstone in Zion, and whoever believes in him will never be disappointed. Verse 7. This is the stone is of great value for you that believe. But for those who do not believe, the stone which the builders rejected as worthless turned out to be the most important of all. And another scripture, verse 8, and another scripture says, this is the stone that will make people stumble, the rock that will make them fall. They stumbled because they did not believe in word. They stumble because they write their own notes. They don't believe. They don't want these words. They want their own words. Such was God's will for them, to believe in the word as I believe in the word. In the name of Jesus Christ, I pray, and I pray to God, to you who are listening, Allow Jesus into your life. Jesus is spirit. Just call the name of Jesus. Confess by your own, Jesus is Lord and Savior. You will be saved in the name of Jesus Christ. May grace and peace be with you. Thank you. Amen. Manje ke bazalwane, sizofunda ke ngesiZulu. Amen. Isihloko, njengoba sengishilo, ngizophinda. Isihloko sithi ke nali ibandla lenkosi. Amen bazalwane, ngishilo nakini ngathi ngizozama ukuthi-ke manje njengoba uNkulunkulu akufakile enhliziyweni yami ngeNkosi yami uJesu ukuthi ngifundise ngale ngesiNgisi. Mangabe ngithatha 30 minutes ngesiNgisi, ngizame ukuthatha 30 minutes ngesiZulu. Amen bazalwane, ukuze mhlawumbe indaba izoqonda nomunye alalele aze aneliseke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sesiyacala-ke, ake sicale nasi isihloko njengoba ngishilo, nali ibandla lenkosi. Amen bazalwane, ake sicaleni la licala khona, amaHubo 118. Amen bazalwane, amaHubo 118 afundeka kanje lapha ku-verse 22 and 23. Kusho uNkulunkulu, kodwa nizozwa-ke. AmaHubo 118 verse 22: "Itshe abalinqabayo abakhi selaba yinhloko yegumbi. Lona lavela kuJehova, liyisimangaliso emehlweni ethu." Amen bazalwane. Itshe-ke leli elimiswe bani? UJehova. Abalinqabayo abafundisi bazalwane. Amen. Livela kuNkulunkulu, liyisimangaliso emehlweni ethu. Thina-ke sesisindisiwe, siyalizwa leli tshe ngoba manje sesiyawubona umvuzo, asiseseyigqila zabafundisi. Amen mzalwane. Ngisaphinde futhi, amaHubo 118 verse 20: "Itshe abalinqabayo abakhi selaba inhloko yegumbi. Lona lavela kuJehova, liyisimangaliso emehlweni ethu." UIsaya, ukuze kuzothi makuvela izinto ku-New Testament niyazi ukuthi, ngoba abafundisi benu banincisha amazwi, nazi ukuthi zivelaphi. Isaiah 22, Isaiah 28, not 22, verse 16. Isaiah 28 verse 16. Usachubeka naye umprofethi la, bekumprofethi, uthi ke le Isaiah 28 verse 16: "Ngalokho ithi inkosi uJehova, kusho inkosi uJehova, uthi, bheka ngibeka eSiyoni itshe lesisekelo, itshe elivivinyekileyo, itshe legumbi elinqabileyo lesisekelo esiyiso, okholwayo kayikubaleka." Amen bazalwane. Libekwe lelitshe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amen bazalwane. Thina-ke sesinokuqonda-ke, sesiyazi ukuthi ayikho insindiso omunye umuntu, insindiso ila kuleli tshe elibekwe uNkulunkulu. Amen bazalwane. Asiyeni-ke ku-First Corinthians. Angisho sifundile ekuqaleni, isizoqhazeleka ukuthi oh ziyahambisana noma zihambisana. First Corinthians chapter 3 verse 10 and 11. Uthi-ke umpostoli-ke isihloko la ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso. First Corinthians chapter 3, ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso, verse 10. Uthi umpostoli Paul-ke, "Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiwe njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso, kepha kube yilo nalo aqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaleso sisekelo." Amen. Uthi ngokuba, verse 11, "Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela lesi esibekiwe, esinguJesu Kristu." uNkulunkulu wasinika indlela neqiniso, wasibeka isisekelo, wayibeka i-foundation yokumele siyilandele. Kodwa abafundisi basusa abantu kuNkulunkulu ukuze balandele bona. Abayi kukufaka-ke embusweni. Uyohlupheka kwala emhlabeni ngoba bazokugqilaza. Amen bazalwane. Uthi-ke umpostoli Paul-ke, "Ngokomusa kaNkulunkulu enguphiwe njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso, kepha kube yilona nalo aqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaso." Verse 11: "Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela lesi esibekiwe, singuJesu Kristu." Amen bazalwane. Siyaqhubeka. Efesu, kwabase-Efesu chapter 2, siyaqhubeka njalo, chapter 2 verse 20. Uthi-ke umpostoli akekho ongabeka esinye isisekelo kuphela lesi esibekiwe singuJesu. Amen. Uthi-ke la kwabase-Efesu chapter 2 verse 20, uthi nakhiwe, usho thina, uthi sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshele gumbi. Verse 21, okuhlanganiselwe kuye, ngamanye amagama okuhlanganiselwe kuJesu isakhiwo sonke. Amen bazalwane. Okuhlanganiselwe kuJesu isakhiwo sonke sikhule sibe ithempeli elingcwele eNkosini. Verse 22, okukuyo lenkosi yethu uJesu, okukuye nani nakhiwe kanye nabanye kube nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya, abasaphupha ukwakha izindlu. Siyindlu thina kaNkulunkulu ngomoya. Usayaphi ukwakheni indlu, into eyobangwa. Siyindlu kaNkulunkulu ngomoya. Uthi uPaul ku-1 Corinthians chapter 11, bazalwane ngilingiseni njengoba ngilingisa uKristu. Abapostoli bebakhonza emizini yabazalwane, abapostoli bebaqasha iy'kolo, abapostoli bebaqasha vele amahholo ukuze kungabi nombango. Amen bazalwane. Uthi-ke la umpostoli-ke, nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshele kuwo, okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe ithempeli elingcwele eNkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Amen bazalwane. Kuyo le ncwadi le u-First Corinthians lo ku-chapter 10 bazalwane, uthi uPaul isinkwa sisinye thina esibaningi sihlanganyela leso sinkwa esisihlanganisayo. IBhayibheli leli lisihlanganisa, amazwi kaNkulunkulu asihlanganisayo, amazwi kaNkulunkulu asihlonipha, asihlambululayo, amazwi kaNkulunkulu asisindisayo. Elithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla futhi libukhali, lisika ukudlula inkemba esika nhlangothi zimbili, liyahlaba lize lahlukanise umoya nomphefumulo. Uma ibandla lakho lingakufundisi iBhayibheli, ungafunda amazwi kaNkulunkulu mzalwane, akusilo ibandla likaNkulunkulu, phuma kulona. Ngoba babhizi bayaloba, balobela vele ukuthi banenze igqila. Uma mzalwane ungayitholi lento, uzoba isigqila sabantu. Vulela uJesu, uneBhayibheli, vulela uJesu inhliziyo egameni lenkosi yethu uJesu. Uthi-ke uPawulu nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uJesu Kristu uqobo lwakhe eyitshe legumbi, ekuhlanganiselwe kuyisakhiwo sonke size sikhule sibe ithempeli elingcwele eNkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Amen bazalwane. KumaHebheru chapter 12, siyachubeka kumaHebheru chapter 12 kuverse 2, uthi ke umpostoli futhi uyachubeka ngasi isakhiwo, uthi sibhekile kuJesu. Ngamanye amagama sibheka kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwe wathwala isiphambano, angalinaki ihlazo laso bazalwane. Phambana ihlazo, kodwa zange alinaki ihlazo. Wahlala ngakwesinene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu, wasinqoba isiphambano. Ihlazo wasilahlela le. Abantu bathatha isiphambano bayasibeka isinengiso, benza isinengiso. UJesu nancane ubona amanyala encithakalo, ahlezi eme endaweni la kungafanele eme khona, ofunda ayaqaphela. Ngoba bathatha izinto eziyihlazo, isiphambano, abazalwane mbumbulu, amaqola, amasela, babeka isiphambano. Ungathatha wena into isihlobo sakho bambulale ngesikhali esibuhlungu, usithathe wena isikhali usibeke emnyango or usibeke phezu kwendlu, uhlobise ngaso ukuthi ukhumbula isihlobo sakho esabulawa kabuhlungu. Basithatha kanjani isiphambano esiyihlazo? Lithi iBhayibheli sibheka kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwe wathwala isiphambano, angalinaki ihlazo laso, wahlala ngakwesinene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen bazalwane. Siyachubeka kuZenzo chapter 4 njengoba sibheka kuJesu. IZenzo chapter 4 verse iZenzo 4, njengoba sibheka, asho umpostoli, sibheka kuJesu. Uthi uPeter lana kuZenzo 4 verse 11, uthi uJesu uthi yena uyitshe eladelelwa yinina bakhe, eselaba yinhloko yegumbi. Yabatshela uPetro. Uthi verse 12, ngokuba ayikho insindiso ngomunye, ngoba likho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele kusindiswa ngalo, ngelika Jesu Kristu kuphela. Ngeke sisindiswe ngamagama abafundisi. Noma bangazithi amagama, bishop of the bishops, bazibize ngo-chairman, bazibize ngo-president bishop, bazibize ngo-pastor, bazibize ngamadikoni, angeke bakufake embusweni wezulu. Bakhona abapostoli abasemthethweni abamiswa uThixo, ebamisela inkosi, yabakhomba uJesu kuJohn 17 uthi, labo ngiphe bona angilahlekelanga noyedwa phakathi kwabo ngaphandle kwendodana yokulahlwa, esho uJudas Iskariyoti. Egama lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Bazalwane, uthi-ke uPetro, ngisaphinda la, yena uJesu, Izenzo 4 verse 11 uthi, yena uJesu uyitshe eladelelwa yinina bakhe, eselaba inhloko yegumbi. Uthi ngokuba yikho insindiso ngomunye, ngokuba likho futhi elinye igama phansi kwezulu enilikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Mfundisi, ungamthanda umfundisi wakho, umuphe imali, umdizele ukuthi akhulume intando yakho, ungamenzela konke, angeke akufake embusweni wezulu. Siyosindiswa ngegama likaJesu. Angaba namathayitile, nimgqobe, nimenzeni, babhale iy'ncwadi, ngeke ningene embusweni wezulu. Okuzokwenzeka kuwo, uzohlupheka usesela emhlabeni. Bayakhuthuza labafundisi, abadlali bayahlangana, benza ama-conferences, bayahlangana benza into eyi-one ukuthi yabona lona makasuka abalekela kwelakhe ibandla, umphathe kabi. Kholwa uJesu, uhlukane nabafundisi. UJesu nguye umfundisi. Uma ufunda uMatthew 23, uJesu uthi ningabizi umuntu emhlabeni ukuthi uyihlo, ningabizi umuntu emhlabeni ukuthi urabayi, rabi, umfundisi, ngimi umfundisi, ngimi umholi, awukho omunye umfundisi. UJesu ukhuze nabafundi bakhe kuMatthew 18 ngathi no-22, akhuza namadodana kaZebedewu, athi akekho omkhulu, ngoba once umuntu wasiwavumela ukuthi umkhulu, uyokuniqindezela, nihle niyodliwa, nithengise nangabantwana emasontweni. Ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Uthi-ke uPetro, ayikho insindiso ngomunye futhi, alikho elinye igama elinikiwe ebantwini esimele sisindiswe ngalo, ngelikaJesu Kristu kuphela. Izenzo, mzalwane, ngoba kufanele sikhulume ngebha Izenzo chapter 4 verse 11 and 12. Siyachubeka kuzenzo 16. UNkulunkulu uMatthew 16, uJesu usaqinisa la kuMatthew 16, uthi kuPetro, uthi kuPetro verse 18, uthi kuPetro, nami ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHayidesi awayi kulahlula. Mazi uPetro, ngiyabona wakhuluma kuzenzo 2, athi uJesu wayengenakubanjwa ukufa, wavuka wakunqoba ukufa. Uthi kuPetro, nani ngiyaniqinisa, ushilo kwenye indawo la uMethu, athi ngiyakunika, ngoba baphiwa amandla inkosi. Uthi afuna ukukhuluma ezinye izinto eziningi eziyimfihlakalo, uthi ngiyakunika isihluthulelo sombuso wezulu, eniyakukubopha emhlabeni kube kuboshiwe, banikwa uJesu, eniyakukubopha emhlabeni kuyobe kuboshiwe ezulwini, neniyakukukhulula emhlabeni kube kukhululiwe ezulwini. Akekho omunye umuntu onikwe lenye okhunye ngaphandle kwabafundi benkosi abayi-12 abaziwayo nompostoli uPaul, umfundisi wethu wabezizwe. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi-ke nami-ke uJesu usho kuPetro, uthi-ke nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHayidesi awayikulahlula. Petro wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wathi uJesu, inyama negazi akukwambulelanga lokho, kwamukele ubaba wasezulwini. Fanele sishumayele bazalwane, shumayele, kukhululeka abantu ezandleni zabantu. Abantu bayanithakatha nokunithakatha la emasontweni abo, bayaniloya bazalwane, banitshela ukuthi nina ningakhonzi amadlozi ukuze banicontrol. uNkulunkulu ubiza wonke umuntu, ufunda uJohn chapter 4, nababiza amadlozi mabeze enkosini, inkosi iyababiza. Xoshani labafundisi nethi emicimbini yenu, banisithi uJesu. Ngegama lenkosi yami uJesu Kristu, amen. Bazalwane, asiyeni kuMatthew 21, kuyo Matthew 21 kuvesi 42, ikhona into ekhuluma inkosi nayo la, iqinise kakhulu. Uma ifunda yonke incwadi izachazela, ngifunda nje la njengoba ngishilo ngathi ngizokhuluma ngesiZulu, ngifunde ngesiZulu ukuze kuqaqeleke, sizojwayela isimo, into entsha le esiyenzayo. Amen. Matthew 22, Matthew 21 verse 42, uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba inhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu. Uma ungayizwa lento kusuka kubapostoli, kubaprofethi, unekhanda elikhulu. Uma umama ungafakanga, ulalele lento, ungafakanga isimbozo ekhanda, faka isimbozo ekhanda izongena kahle, ingilosi iyakubalekela mzalwane. Uma ungayizwa lento isuke ekuqaleni, unekhanda elilukhuni, uyiphika nkani, umphika uKristu. Ngiyiqale kahle lento nayi ishiwo yinkosi isesekhona-ke emhlabeni, iyabatshela ngoba ibenzela umfanekiso la. Angifuni ukuyi-confuse-a le ncwadi kodwa ngiyakufundela. Uthi uJesu la kuMateyu 21 verse 42, uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni, le mibhalo engiqale ngayo, ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba inhloko yegumbi, lona lavela eNkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu. Mzalwane, mzalwane, mamela mina. Uma uvuma ngomlomo wakho, ukholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, futhi ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa mzalwane. Uyakusindiswa mzalwane. Kholwa enhliziyweni yakho, ungatsheli abantu. Don't confess ebantwini, confess eNkosini. IRoman chapter 10, ngiyabona kusuka ku-verse 8 to ku-10. Amen. Uma ukholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindi, umuntu ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindisa. Ungazenzi ihlaya mzalwane, uyovuma vuma izono zakhe ebantwini bazoshumayela ngawo. Vuma izono zakhe eNkosini, uthi uNkulunkulu ku-Isaiah chapter 1 verse 18, noma izono zenu zibomvu, ziyawuhlanzwa zibe mhlophe kudlula iqhwa. Uthi uJohane umpostoli, 1 John chapter 1 verse 8, uma sithi asinasono sizikhohlisa. Kodwa uma sizivuma izono zethu, uthembekile uNkulunkulu, thembekile inkosi uJesu, uyakusihlambulula yena ezonweni zethu, uyakusibuthela kuye, ngoba uzele lokho ukuzosiqoqa ezonweni. Yokuconfessa esontweni bashumayela ngawo, mase uthola umsebenzi bathi awumbheki wafika ahlupheka, sebakudlela umona. Usho njalo uDavide, hlala nami ngizokufundela. Uthi bayaspaya nokuspaya, bayaphuma bayonibheka, banibona nakha, mabafika la bathi abanye bayakha, kodwa bayikhipha imali ebandla. Babuze ukuthi kanti izwi likaNkulunkulu liyathengiswa. Umnikelo uyi-one, umnikelo wesihle, umnikelo munye, umnikelo wesihle. Uma banifundela uMalaki chapter 3 verse 10 ukuthi nikelana kweshumi, ake nibafundele nani o-First Timothy chapter 2 ukuziphatha kwalaba bafazi babo babafundisi. Bafundele u-First Peter chapter 3 kuyiphatha kwabo kwalabafundi. Bafundele u-First Corinthians chapter 11, bafundele u-First Corinthians chapter 14 ukuthi why abafazi benu nina, uma ngabe nithi nina nihamba ngokweBhayibheli, bagqokise ithi iBhayibheli, don't make your daughters temple prostitutes. Why bagqokise okweyifebe? Mabakukhipha izimali bafundele le ncwadi, angisho ngizikhothile ngizishilo, ungayi-reverse uzifuna. Why uyabona bazalwane, ngifuna ukunitshela iqiniso. Le ncwadi engiqeda ukuyifunda khona engiyifundile la kaMethu uJesu. Uma uyifunda uzoyithola, ngiyabona kulabo Matthew uthi uJesu iy'febe nabathelisi bayongena embusweni wezulu, kusho inkosi. Kodwa uma ulokhu uhamba ungilandela uzoyithola incwadi. Abafundisi basaba abafazi babo namadodakazi abo namadodana abo. IBhayibheli lithi owesifazane akufuneke akhulume izwi likaNkulunkulu engambozile ekhanda, uhlazisa indoda yakhe. Kuvesi 10 lapha ku-First Corinthians chapter 11 lithi-ke owesifazane makathwale ekhanda ngenxa yezingilosi. Uma ubabona banenkani ungathi bayahlanya, bayahlanya ngoba baphethe iBhayibheli liphikisana nento abenzayo. Uma ufuna umuntu umbone ukuthi uyahlanya, bayahlanya. Lithi makabe nophawu lwezingilosi ekhanda lakhe, ahlonipheke owesifazane. Kangakanani-ke, mina anginandaba nabafazane abayiphilelayo basafuna ukufunda inkolo. Kangakanani athi umama umfundisi engqolile. Amen bazalwane. Asiyeni-ke ku ngifunde kuqala la ngiqedelele Matthew 21 verse 42. Amazwi enkosi ukuthi uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba inhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Right, asiyeni-ke kuSambulo, sengizoceda, uNkulunkulu abe nami, ngicede kahle ngesikhathi. Sambulo 21, Sambulo 21 verse 14. Nilalele kahle bazalwane, kufanele niwafunde la mavesi engiwashoyo, nifunde nencwadi uma ninesikhathi ukuze nazi nani ukuhlola nokubuza. Komu-confront-e nawe uye kuba igwala. Ithi uthi umpostoli Paulo lapha ku-First to Second Timothy chapter 1 verse 7, uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Ake kuba igwala mzalwane, udliwe, ungambuzi umfundisi wakho ukuthi akukhombe eBhayibhelini. Asiyeni-ke iSambulo chapter 21 kuvesi 14. IJerusalema elisha la sithi siyakhona. Amen bazalwane. Uyachaza uJohane uthi-ke ugange lomuzi lwalunezisekelo, uyayizwa igama lezisekelo, ugange lomuzi lwalunezisekelo eziyishumi nambili, naphezu kwazo amagama ayishumi nambili abapostoli abayishumi nambili bewundlu, abapostoli bewundlu, hhayi abapostoli mbumbulu enibapha imali abanifuna ama-700, hhayi o-chairman abazibekayo ukuthi abo-chairman no-secretary. Awekho amagama abo la niyakhona. Kubuhlungu ukhonza ulandela umuntu egcineni angayokufaka la uyakhona. Umuntu uthi uye eDurban akuyise eHeidelberg. Umuntu uthi uye eJoburg akuyise ePitori. Sovuka ePitori uspenda imali eningi, wathenga nama-cold drink endleleni, kanti nomuntu uyakulahla bazalwane. Kholwani inkosi uJesu, umoya kaNkulunkulu uyoya kuniholela lapho kulokho inkosi efuna sikwenze. uNkulunkulu unike yona amandla phezu kwezulu nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Kholwani inkosi uJesu. Ithi iBhayibheli kukhona amagama eJerusalema elisha ayobe abapostoli abayishumi nambili, kusho ukuthi indawo zokungena ziyoba 12. Akekho upostoli uzibani bani lo nifuna imali oyonifaka embusweni kaNkulunkulu bazalwane. Qaphelani bantwana basekhaya, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sifundeni-ke incwadi yami ngathi yokugcina, u-First Peter chapter 2, ya, First Peter chapter 2. Simfunda la ngenxa yokuthi uqukethe konke loku ebesikhuluma ngawo. Amen bazalwane. First Peter chapter 2 verse 4 to 8. Amen. Ukwakhiwa kwendlu yokomoya, hhayi indlu yey'tina bazalwane. Lithi iBhayibheli abazalwane abongenisa abangenisa abazalwane ngamanye abamukele abazalwane. Ngeke siyiswele manzi indawo yokukhoselisa leli dokodo uma sifuna ukukhonza, uma abazalwane bengenisa abazalwane. Hhayi sakhe into ezosibangela i-stress ney'nhliziyo ezibuhlungu mase kuthiwa kwakha indlu, sekuthiwa kumele kusherwe, sekukhona abantu abalawulayo, hhayi lona angashumayeli, lona ashumayele. Cha bazalwane, abapostoli baxhasa ivangeli lenkosi uJesu, bethengisa ngezinto ababenazo, amaploti nezindlu zabo. Kuvela abantu bathi siyoakha indlu, abayakhe bona nababona isidingo sokuthi bayayifuna. Mabayakhe bazalwane, hhayi bafoste thina sibe ingxenye yalento, asibo baphika uKristu thina. Umpostoli-ke uPetro uthi-ke la ku-First Peter chapter 2 ku-verse 4, isihloko sithi ukwakhiwa kwendlu yokomoya. Uthi ku-verse 4, sondelani kuyo, iyitshe eliphilileyo elanqatshwa ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile liyigugu. Verse 5, nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Umuntu onganaJesu akakhanyi kuNkulunkulu, unamanga. uJesu uthi mina ngingumvini owona wona, yilolo nalolo gatsha elihlala kimi elithela iy'thelo, uNkulunkulu uyalihlunga, lihlunga uNkulunkulu lithele kakhulu. Lelo elingahlali kimi uyalisusa kuze libune, lithathe lishise. Bakhona abasusile balahla indlela yenkosi. Uthi nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya wobupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi, bhekani ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile. Liyigugu, okholwa yilo akasoze ajabhiswa, okholwa yileli tshe linguJesu. UJesu is a rock of the rock. Sathane umntwana kuJesu. uNkulunkulu azange akamelane noJesu, uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Azange amelane noSathane, wamnika uJesu wathi, hayi wena ndodana yami uzomsolva. Wamsolva. Nani namhlanje uNkulunkulu usinikile konke okuqondene naye ngokwemibhalo ngenkosi yethu uJesu Kristu. Hlala embhalweni mzalwane. Yokukhipha imali uye le nale onganayo khona. Iya uma ukhona unemali ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Uthi ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bhekani ngibeke eSiyoni itshe legumbi elikhethekile liyigugu, okholwa yilo akasoze ajabhiswa. Verse 7, ngakho kunini enikholwayo liyigugu, kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi ilona elaba yinhloko yegumbi. Netshe, verse 8, netshe lokuqhuzuka nedwala lokukhubekisa. Bayaqhuzuka kuletshe ngoba abamlaleli, bayakhuba. Amen bazalwane, bayakhubeka uma umuntu efunda njengoba ngifunda. Isikhali Ephesians chapter 6, inkemba kamoya, izwi likaNkulunkulu. Abafuni le, bafuna ukubhala amanothi, balokhu bathembisa abantu into abangeke baze babaphe bona. Abalifuni izwi likaNkulunkulu bazalwane. Qaphelani abantu abanamanga. Uthi-ke kuvesi 8, netshe lokuqhuzula nedwala lokukhubekisa, baqhuzuka bengalaleli izwi. Okuyikhona bekumiselwe, bamiselwe uNkulunkulu ukuthi uma bathi bangamanxusa kaNkulunkulu ngenkosi uJesu, bamiselwe ukushumayela izwi, hhayi ukwenza amanothi. Bafuna amanothi ko-AI, bafuna amanothi ko-Google, bathi bayashumayela, baphethe iy'ncwadi azayawa amaphepha abo. Mina ngibhala bazalwane ukuthi ngikwazi ukusheshisa, ngibhala iy'ncwadi njengoba zilandelana. Ngakha isisekelo phezu kwesisekelo, ithi iBhayibheli lami ngemilomo yofakazi ababili noma bebathatha amazwi ayaqiniswa. Seku-more than 3 la, uma ungalaleli kwakho mzalwane. Amen. Netshe lokuqhuzula nedwala lokukhobisa, baqhuzuka bangalaleli izwi okuyikhona bekumiselwe. Verse 9, kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo anibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo, egameni lenkosi yethu, inkosi yethu uJesu Kristu le bazalwane. Amen. Thi ngivale-ke ngale ilizwi lapha ekugcineni egameni lenkosi yami uJesu. uJosefa kuvela ingilosi lapha kuye kuvesi kuMatthew 1 verse 20. uJosefa lithi iBhayibheli esazindla ngaloko ngoba uMaria wakhulelwa athi uyamlahla. So ingilosi yavela, inkosi yavela ebusuku kuye yathi asazindla ngaloko, bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuye ithi, Josefa ndodana kaDavid, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kungumoya ongcwele. Verse 21, uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye okoya kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uMathewu chapter 1 verse 20 and 21. Umusa wenkosi ube nani nonke bazalwane, ngiyanithanda. Amen.